Yo guys, King Ginger lo no Cream de la Cream intwana se King Indlovu bafethu. Welcome to Angisakufuni on your #1 channel, King Ginger TV bafethu. Thank you so much for tuning in and making sure that you support this show. Bafethu, mawukuthi lapha emakhaya unenkinga ufuna ukulahla umuntu wakho, don't hesitate. Make sure that you contact this show khona sowazi ukuthi sifike ekhasi lakho wena nendoda yakho sinihlukanise. Umlomo ongathethi manga, uKing Ginger intwana se King Indlovu. Intwana eyathenga ikamera. Ile emakhaya yagibela itaxi ezegoli yazoqondisa nje. As you can see, ngiqondisa kwasani. Welcome to it. Teka famba moyeni. If uyalahlwa, mina ngizokugaya R50 shone from pre uyekasi. Bafowethu ungahlali ku relationship ohlukumezeke kuyona. And hashtag to Department of Health bafethu bathi nje anginitshela ukuthi condomize, be wise, and ungahlali ku abusive relationship bafethu. Ngiyaniqwashisa, ngiyanithanda nonke Mzansi, and let's build a working nation. Take me to kwabahlukanayo. Hey yo, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. But some demand to Mabuyu, Bambolulu, Stars. Welcome to Angisakufuni. On this show is where I give people a platform to break up. No way, breaking up now. Hey, what made you go to King Ginger, Cream de la Cream, King Ginger TV. XA, CEO on front of the camera. You know the story. Welcome to it. This is Angisakufuni. It's where I give people a platform to break up. Siswami, upalile, utumjoli amnyisa, and uthi yena akasabafundi abafana banama-dread. So ngayekile ngoba uPhuto Street House imphiwe ushanje ngohlohlo wedread into ejika la eqolo. Umuntu ophambi kwekhamera inkosi nayo sengize ngawafihla awabonakala ngithi awabonakala ungaze usisi mhlambe avele efike sezonda kwamina unje abafana bama-dread bebathanda beba-idolize kodwa hayi umgilile so awengizwe ukuthi lo rasta ogila ingane kambani sister son kazi umgilane ogila ingane sanibona yebo unjani ngiyaphila njani uthi bakwenza uba igama lakho Precious. Yeah, Precious, which cast you represent? Thulamtwana. Big up to Orange Famizi. I love you so much, guys. It's Baby King. I'm gonna come see you. Manje ngizofika Thulamtwana ngizodrop umamazi. But ukuze ngize ngivakashe ngisazoza. So nje manibona nje ibhasi lasekhaya nazi usobe sesoshiya yena. Siswami, take us through. Kwenzakalani emjolweni? Kuningi singisho kanjalo kuningi njengoba ngilana vele angisamfuni uVusi mina. Yes. Angisamfuni uVusi. uVusi ayikho into angenzela yona ayikho. And uma sengithola umuntu omusha ongichazayo. Sure. Yeah. Uyangithanda ngiyabona ngezinto azenzayo lezi uVusi angakhona ukuzenza. So tell us about uVusi ke uVusi bekumuntu onjani before abe umuntu onje? uVusi, when we started dating, he was a cool guy because there was this one time wangithengela leyo chocolate nyana leyo Showcase. Yeah, PS. Wangithengela yona. I was like, okay, probably uguy alright. Manje yahamba iminyaka uhlala ngitshela ukuthi yena akasebenzi, can't do this and that. Mangimtela Vusi ngicela imali yokuthi ngiye kuma interview okungcono. Akangiphi uthi yena akasebenzi uzoyithatha imali angasebenzi. Indoda kwameli izame aziprove naye. Yabo umuntu omamanje wenza kangcono kunoVusi. So sister, uye wamgaya mara chance, have you ever spoken to uVusi ukuthi ndoda I feel like you are lacking here or there or mhlawumbe uvele wamreplace avele ngespeed? Dala sijola noVusi, it's been 3 years.
Yeah. Imagine ngibekezelele yena for 3 years uvusi and bengihlezi ngimtshela ungitshela ukuthi yena akasebenzi. Akakhona nokureciprocate izinto ezincane uvusi. Akakhona ukuyenza next. So ufuna ukuthini kuvusi today? Ngifuna ukumtshela ukuthi angisamfuni ngithola umuntu omusha ongiphatha kahle. Ngoba uvusi akakuphathi kahle ngoba Angiphathi kahle. provide. Akaprovide uvusi akayenzi next. Ngoba uvusi akanamali. Agana na emotionally he's not there. Emotionally uvusi he's not there. Emotional. Umuntu at least abe khona emotionally nanoma lekha financially mara abe there. Yena ufuna ube khona physically. Ufuna uku-emotion imali. Ngifuna ukuyispenda imali. Yes, ngifuna ukuthi angikhiphe. Yena u-emotionally ngemali. Wena ufuna uku-emotion. Uku-emotion imali, yeah. Ngifuna uku-emotion imali. Awusamthandi. Angisamthandi. Awusamfuni. Angisamfuni. So what is it that you're gonna tell him makafika lana? Ngimtshela ukuthi angisamfuni. Angisamthandi, ngithola umuntu omusha. So welcome ukunika ama-options awu-2. Sondela welcome first. Ukunika ama-options awu-2. Ama-option yamuza umntwana uthi akasamfuni. Khathele. Welcome ukunika ama-options awu-2 ukuthi option yokuqala uzogaya 50 ukuthi ukwazi ukuthi sigaye my brother i-50 rand ukuthi agibele itaxi laphana athi brief from eBria elokishini or simbuyisele emuva ngale moto njengoba sinilande ngayo noyi2 masuhlukanile naye. If yena uzovuma ukuthi sibuyele soyi2 mina nginankinga. How? Yeah. No problem. Kuhle awunankinga naye. Anginankinga na phela ngisho manje vele sengimbona njengomuntu nje. Sekuzoba ngathi nasemotweni kuyoba ngathi passenger. Yeah, kuyoba ngathi nje vele sisetaxini sonke. Right. Yeah. Awumehlisi. Njengoba maniza njengoba nihlele nisondelene sekuzoseparate. Bese ngakhulumi nje. Ngibonile. Ngono ngoba ubonile. But at least ukwazile ukumconvince ukuthi akukhaphe. Little did he know ukuthi uzomnyisa. It's the end of the road. Hayi. Awusamfuni sure. Angisamfuni. But yaphela ungathi uhlala phansi phethu. Hlala phansi. Ngayami. Ubani igama uvusi? Sure mavusana mfethu. Vusi, I want to know from you mfethu, uma isister lokho esitshela ngawe the way omphethe kahle ngakhona, not the way omthanda ngakhona, impatho yakho uthando the way vibe ngakhona, ungathini othandayo ngaye? Umngami lo. Yeah, ngibona umshado mina la. Bona umshado. Bese ngizama nokulungisa nje okuningi kufana nenkomo. How? Ungasebenzi vusi. Precious angithi uyazi ngeke ngibambe nalapha amatoho lawe ngabamba nalamagigi engiwatholayo uku-DJ. Bengithatha ngibeke okuningi ngibeka lapha emsamo. Ukuthi nje angithi ngifuna ukukusurprise. Uthoba igama bhuti? No mfethu shuthe besisaqhaza ngokuthi izinto oyithandayo ngoma sister naye ayithandayo ngawe. Asikisi ukungena emlonyeni vusi. So wena ungathini oyithandayo ngoma sister? Ukuthi ngimangalele so camera. No angithi interview kwa my sister. Angithi ukutshela my sister ukuthi interview yiyo interview. Wena ungathini oyithandayo ngoma sister? Mina ngithanda konke no-Precious. Uthanda konke? Nale mali osuyibekile msamo ngathi malini? Sengibeke cishe ifikela ku-40,000 manje ngoba ngathi mangimbuza yena wathi umalume bakhe bangafuna la ku-60. So abasafuni 60. Abasayifuni 60. Kanjani manje kahle angiqondi namhlanje kwenzakalani? Uthune makuhlule kungiphi imali yokuthi ngiye ku-interview last week. Angithi uthune 40,000. Kabang imali iyabekwa lapha ku savings and kune 30 days, so ngifake lapha ku 30 days. Wena ungitshele nje uthe samsam. Kahle ufuna ukuthi ngisebenze. Hayi into yakho leyo. Akujabu Precious, uyazi ukuthi ngiyakuthanda, ngifuna konke okuhle. Ukhuluma naye Precious. Ithi ngivele bhuti wami ngoba ngiyabona ukuthi mhlawumbe ngithi nginike ithuba Precious, ungakhuluma nobhuti umtshele ukuthi ulethelweni.
Okay, Vusi njengoba silana namhlanje. Mina ngifuna ukuzokutshela ukuthi angisakufuni. Hayibo. Akuyona ka interview le. No, Vusi angisakufuni. Ngithola umuntu omusha ongiphethe kahle nje ukudlula wena. Wena, yeah. In other words, slow Vusi. Too slow. Yeah. Acts of service Vusi awukho financially, awukho emotionally. Ufuna ukuba khona physically kanjani? No. And Vusi enye into my sister khala athi broke. Mawungekho broke, too broke. Broadcast. And Vusi ungaqamba manje ukuthi khona imali oyibekayo. Usitshelile ukuthi wena awusebenzi. Awenzi lutho. Ukungasebenzi kwami akusho ukuthi anginazi indleko zokuthi ngiyenze imali kanti bowuthi wena masizwa sidlala. Wagcina nini ukungibhejela? Ukungibheja ukuthi baby go do your buki inwele zami zinjani? And Vusi Vusi akuyona into embi ukuthi wena Vusi awumbheji lo mntana. Awu Africom ikhona nje omuhle nje mina ngikuthanda nje wena Precious kanti bofu ukwenze yini ufuna ukuzenzela ba Kodwa akasakufuni. Hayi isho ukuthi konje bathi yini kona lokho prank yini Akusi prank, it's real. Angisakufuni Vusi. Jayile sister. I've had enough. Yeah. And Yeah. senendoda. Entsha sha. cha Hey Vusi, hi Vusi, hlala phansi Vusi. Vusi nendoda Yeah. awu cha umuve on. Ikwenzelani le entsha? akudlalwa la Uyabona le inkathule engiyigcoke namhlanje. Uyabona le inkathule engiyigcoke wake wangibuza ukuthi ngizithathaphi. Yeah Vusi. Ngizithengelwe kuyi, Wena Vusi available physically. not emotional, not even financially Vusi. umusu kuyenza lento yenzayo Sengiyenzile mos, Ah, cha, Phela angisakufuni. bese ngesimlande kude kanje sodlala la. Sibonile sidrive imoto yethu sesazondlana. Befuna ukuzokutshela ukuthi yesilungu lento yenzayo you are very malicious I don't care. ha I don't care. Angisakufuni. shaya uvusi. cha bo Angisakufuni Vusi. ithi uyadlala Hayi Angidlali. angadlali vusi. Hayi relaxa vusi. ngoba vicious kangaka we Precious Hayi wena lamagama akho nto athathapi. hayi Mekuthi uyohamba yosebenza ngalamagama wakhe. hayi cha she's very harmful lento ayenzayo kumina you are very harmful Uzomthola omunye wena shem. mayibuka lento yenzayo ungibizele o television ngitshela ukuthi prank le Kodwa vusi Akusi prank. osalayo inganishilo. cha Shona siswami. Angisakufuni. Nalalela my sister. uthe wena Shona interview le Eyiyo angisho siyakhuluma manje. kanti akuyona interview umsebenzi Asakufuni. Umsebenzi muphi? Umsebenzi muphi ngoba umsebenzi mekuthi ngithole last week wena mahlule ukungipha imali yokuthi ngiye ku interview. uyile kuleyo interview so Ngani? mawubuya naye nalo mic wakho ugqokile iNike le akusi Mike. Nike. angiboni ukuthi liqondile mina kodwa usho ukuthi Nike awuyeka ingane. Vusi angeke uchange shem. Angisakufuni. Vusi usebenza ka Nike. cha bani uzinga jinga Hayi. Ginger, King Ginger vusi. zinga Cha wena ngicake uwe ukuthi manje usubone ngani ukuthi my sister awu uqala ukusebenza last week esebenza noma yiyo le ndoda ithengele teki Yebo indoda yamenhle. sebenzi. awu Acts of service of a man. Indoda. Kahle vusi Indoda. ngakhulumi nentombazana umile. ngiyangichaphaza Bangekuxhaphazi Vusi. Enugundele lo threat lele lapha ekhanda lakho. Sister anisathandani. Angisamfuni uVusi yena wayenza ukuthi kube i big deal. oh Precious ngizohamba ngiyoligonda idread ngicela uyeke lento yenzayo Mina ngisakufuni. khona Angifuni. ile Inkomo ye 40k ukilo yibona. Cha uyibeka. bekusashoda wona lo 20 bengizowenza kulonyaka lo Hayi bo sister anti inkomo zangakinzima leni mfethu. Hawu. Phela inkomo mfethu. Nami ngiyazibuza ukuthi wathi wena omalume bafuna la ko 60 ngiyalotsholwa ke next week ke mina. And ilomusha. Omusha sha. cha ngathi le mali izomela uthenga volleyball impela ngeke Vusi. Awu, For cha. ingane engasakufuni. yabo wena Asakufuni. yabo wena
Hayi vusi. yabo wena sohlukanisa ukufa Evusi akuyona imovie le. And yazi enye into ezokwenzeka manje yini? Sovula i-protection order. Uzobolela estoksini vusi umuzo lokhu uthatha kancane lento esiyenza la. Umntwana uthi akasakufuni. Mtshele sister konke ongasakufuni angasakufoneli angasakubuka. Njengamanje nje uvula ifoni yakho ungiblock. Yeah. Ungiblock angisafuni next sizongihlanganisa nawe vusi. Right now. Ingane si right ngawe vusi. Khathele. asikhulume Hayi. No. Cha. Usazoqhubeka kwambena ngebhasi usahleli kuleyo mthetho noma ufuna simnike u50 aye free. Sangamnika. Ngani muphu 50 rand. Nike welcome 50 rand. Vusi uyogibela lapha phezulu entabeni. Awusabuyeli nathi ngale moto ofike ngayo ngoba awukwazi ukuyithoba uma usulahlwa. Befanele uyithoba uvume uthi yebo ngithatha. ngidinga 50 rand Uzohamba ngani? Uzohamba ngani vusi uzohamba ngani ngoba Akasebenzi. Akasebenzi. Vusi thatha le mali uhambe. Vusi thatha le mali. Vusi thatha le mali. Hamba naye welcome mfethu mbonisa ama-taxi. Yeah. Uvusi indaba right. Ayikho right yambona nje manje sekafuna ukuba yi-animal phezu kwami. Umqondo lahleke usefika physical. Nge-40k yakhe akahambi. Lento ajwayele ukuyenza vele sekafuna ukungi-actela ngathi iboss yami manje akahambi uvusi. Awusamfuni. Angisamfuni uvusi. Uphorile manje wayotha konti thread. Aligunde ngoba likho right ahamba yolithengisa yokungcono mhlawumbe uzothola imali engcono. Kanti bakwenzani labafana bama-thread? Ayikho into abayenzayo. Futhi uyajiva umajivane ubukeka ngathi Angimazi ukuthi uyenzani mina kanti ngempilo sister yakhe. yini benijolela ubujolela imali yakhe nje? No, hayi ukuthi umuntu ujolela imali yakhe. Kwamele abe khona emotional nanoma ukhala. Abe khona angaloku mara baby kwamele abe there for you. Yena abe angekho lapho. Ufuna ukuba khona physically. Yabo manje bekafuna ukuba physical. Nathi la. Yinto akwazi kuyenza le uvusi. No. Uvusi wrong. Welcome. Ngizocela uthengele lo mntana i-ice cream endleleni mase simbuyisele endlini ne. Yeah, cause now wow. Uvusi umnyisile. Mthatha umfake emoto. hlobo ne-ice cream Umbhuquzise nge-McFlurry. Yeah, ifake idust le yasho kumamcrashele ioro lapha. Yeah, please. Hamba no welcome akufaka emotweni. Sorry sisi yezwa. Ube happy kulomjolo omusha yezwa mjani. Awubakithi. Nabancane bayajola. Ayi. Yazi. Uthi lo mdala lo mina ngithe wena ingane lo mdala. King Ginger Cream Dela Cream angisakufuni. Vusi gone kanje. Boom gone kanje. King Ginger Cream Dela Cream angisakufuni nawe if you have the same problem bhalela kulolu hlelo njengamanje sakuphendula siyaza kuwe siyakulungisela. It's Bibili King. Simpiwe. Take me home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream Dela Cream. Bathi mtimanje umabuyo bampolunye uhlasa. Welcome to Ang-Sakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. Awuthemanje efona ukuluma isista manje. Seyifene la efoni nakubande sicebe bese. Hey. Isishintshile towards what made you go to inkinga usekhathele yisena